that 40 days I'm fasting, day 1, day 2, day 3, up to day 19. Ulakhona ngabona le ndoda emecelweni kwami, uJesu Kristu waseNazaretha. Ngabona ubuhle bakhe kusuka enyaweni ukufika la enzansi kwezibele. Nganeliswa yiloko. Emva kwaloko ngabuza ukuthi kanti ngabe ungubani? Wathi yena, mina ngingulizwi. Njengoba ngize la ngibize ukuthi ngingulizwi ngoba ngizoba nawe yonke le nkonzo yakho yokuzila ukudla ubusuku obungama-40 namalanga angama-40, 40 days and 40 nights. Ngabe nginenkinga, ngithi ngitshele lizwi na yini abantu bangaphili ey'feni zabo ey'sabekayo? Why abantu babanjwe izinkinga bangakhululeki? Ngizela ukuzokhala, ngikhalela abantu. Kwase kungu-day 19 ngakwazi ukudla eswini sami. Angazi unkosikazi la ikhona kwakwenzekani, kodwa kwakungijabulisa ukuthi entabeni baye bangibeka. Bala bafundisi ukungimikisa entabeni bebobabili, bathi ngoba makwenzeka ngifele entabeni kuzoba nenkinga ukuthi bahamba bayothwala ngami or benzani. So kungcono unkosikazi wami azibonele bangibekaphi. Bangibeka bekanye naye, nangihleli phambi kwenu. Wabe uyakhala masihlukana, mangisala entabeni ngizosala noNkulunkulu. Ngabe ngithi ukhalelana, wathi ngiyesaba. Ngathi ungesabi, inkosi izosala nami. Ngaphenduka ngakhuluma holy language noNkulunkulu, ulwimi olungcwele. Ngathi khorababa sandoro boboshika rabayanda ribaba sikhoroboboyanda kuraba koroboko shutoroboboyanda rabayeke. Ngasala. Kodwa ithe ngo-day 19 bengazi okuzokwenzeka ku-40 days fasting. Day 19 uJesu mangikhala ngithi abantu why babopheka kangaka, wasethi linde mntanami, woza ngiyokukhombisa ababoshwanga kulo mhlaba. Wena ubabona beboshwe enyameni, kodwa baboshiwe ngama-principalities, powers, the rule of darknesses, the spiritual wickednesses in the higher places. Ngathi mina Nkosi ngifuna ukuyobona leyo moya ebabambile. Wathi asambe siyobona. Sagibela safika. Ukuthi sahamba kanjani? Sahamba ngomhlolo, ngoba thina mesiyobona ngase ngibona uNkulunkulu. Why athi ngishiye ikhaya lami? Why athi ngiyoba ne-40 days 40 nights entabeni? Why angafuna ngibonwe ngabantu? Wayibona ukuthi abantu bazothuka, wayibona abantu bazogijima bafune iy'moto, bathi akamikiswe moshala uthule. uNkulunkulu wayefuna ukungithatha ngoba ngeke ngizibonele izinto ngihamba ngenyawo. Wangithatha wakhuphuka nami, safike sangena endlini enkulu esabekayo. Le ndlu lena yayakhiwe ngeglazi ngaphansi, yakhiwe ngeglazi emaceleni, irufwe ngeglazi phezulu. Le ndlu ubukhulu bayo yinto engasuka la sikhona kuseduzane ePhongolo, njengoba siseRichards Bay manje, kuseduze ePhongolo, into endlulayo. Wasihamba nami, engena nami, wathi kimi, linda, naku lapha abantu baboshwe khona. Ngabona abantu bonke abaphila kulo mhlaba bengenayo uJesu, ngababona beqalekiswa, ngababona beshaywa, ngababona behlushwa. Ngabuza why babonakala la kanti baphila emhlabeni? Wabethula izwi kimi, uma umuntu ongakholwa, lezwe lithi okholwayo udlule ekufeni ngene ekuphileni, lisho ukuthi uma engakakholwa ufile phila. Njengoba ubabona kule ndawo, bona bayaphila le phansi, bayahamba, bayahlekisana, benza lo konke, kodwa ngoba bengakholwa bafile. Ngoba naku la ubabona khona esigodlweni sobumnyama. Ngathola bonke abantu njengoba begqoke kanje, uma ngabe uyihedeni kuyashintshwa impahla zakho, ugqoke kanjalo ngalelo langa le phezulu. Igama lakho solo libizwa njalo njengoba libizwa lamhlabeni le emoyeni emibi. Ngase ngibona abantu uma bengena benza ilayini, bengena bejoyina yilabo bantu labo abala uKristu Jesu, abahlubukile nabangafuni ukukholwa. Onke amalanga bayabalwa phakathi kwesigodlo sobumnyama kuma principalities, powers, the rule of darknesses of the world and the spiritual wickednesses in the higher places. Lapha emoyeni, ngoba iBhayibheli ithi asibambananga nagazi nenyama, kodwa sibambene nemoya esemkhathini. Ngisho leyo moya esemkhathini sengike ngafika khona. Uma ngilapha yana, okwangizwisa ubuhlungu kwakukhona umuntu ogqoka amasaka angcolile semnyango. Babethi bonke labantu abahlubuka evangelini mabengena lapha banyathele lamasaka amnyama, bese kuvuka amadimoni eziqhwaga athi ninyatheleleni inkosi yesigodlo. Kwakungesiwo uSathane, kwakuyi-chief demon, idimoni elikhulu eliyishifu kuleso sigodlo. Uzomangala ukuthi uSathane wakhe indawo eziningi kangakanani. Babehlushwa, bathweswe amaqhoma amakhulu, amadramu, bashaywa, bashaywa ukuthi banyathelelene inkosi yesigodlo. Kula ngabona khona bonke abayekela ukushaywa, kuthiwa laba sebejoyine ngokweqiniso yilabo abathenjwa ukuthi abangeke basahlubuka embusweni obumnyama. Ngase ngiboniswa bona yizangoma, yizinyanga, yilaba bejive bemdanso. Kwase kuthiwa laba bajoyinile ngokwempela ke, abasahlushwa bona. Izangoma nje zona zibhilonga kuSathane. Lemdanso yonke lena engakholwa ibhilonga kuSathane. Yilabo abangahlushwa. Ngase ngibona, ngizokutshela egcineni, ithena mangisahamba lapho ngabona kwenziwa ishosha, zenziwa lena emoyeni. Kunabantu abaphila la for 10 years bengesizishosha, kodwa benziwe le besahamba la emhlabeni, kodwa ezweni lakamoya sewushosha, sewuboshiwe, uyakheswa, waqalekiswa, kuthiwa wena usishosha. Kunamadimoni emeceleni kwakhe alokhu ekhuluma athi wena usishosha, wena usishosha, wena usishosha. Yena uyaphila, uyahamba, kuyamenyezela ukuthi usishosha. Njengoba kumenyezelwa kuze ilanga lakhe lapho azoshayiswa imoto, either bamdubule spinal cord, angasaphinda ahambe, abe yiloku okumenyezelwe ezweni lobumnyama. Uma abantu bebayazi lemfihlakalo, bebeyobaleka bonke baye kuJesu, ngoba bahlezi kamnandi, badla kamnandi, bagqoka kamnandi, basebenza kamnandi, kodwa lese beqalekisiwe, abakwazi ukuzokubi kusasa. Ngase ngithi mina lizwi, ngabe zonke izifo zenziwa la? Wathi ama-asthma konke kuphuma la, ama-TB konke kuphuma la, ama-BP konke kuphuma la. Wabala zonke izifo ongayibala, zokuwa, ezamathambo, ezomopho, ezezibhobo, zonke ongayicabanga emhlabeni. Ngabe ngiyabuza ngithi, ngitshele, ingabe lesifo esibi esibizwa igama layo HIV and AIDS, ingculaza, nayo yenziwa la? Wathi yebo, yenziwa lapha mntana. Ngabe ngithi mina singayobona la yenziwa khona. Sasihamba kupassage, kunamakamelo, kunamakamelo, kodwa sasihluleka ukungena ekamelweni ngokuba ngangihamba ngibuka kukhiwe labantu sebengaphakathi bavalelwe, benziwa imikhuba bangali. Mina ngihamba la kupassage. Sahamba ke la kupassage nolizwi, sahamba kula passage. Saye safika, ngihamba ngiyabuka njalo endleleni la kwenziwa khona izifo zezisu, zokuhambisa, zokuhlanza, zokwenzani. Abantu bayagula, bayaphila. Uma ulizwi ethi ngibuke phansi, ngoba bengikumoya lelo langa. You know, ngezwa kuthiwa uJohane uthi ngalanga ngikumoya, ngangazi ukuthi kuzokwenzeka kimi. Ngokuthandaza kwenza kahle. Uma ngibuka phansi ngangibathola labantu bephila, behamba kahle, bengenankinga, kodwa exactly abafana nabo sebeyagula ezweni lakamoya. Wabethula izwi kimi, abanye baguliswa for 10 years, 15 years lapha phezulu, bengakaqali ukubanjwa lezi zifo laphansi. Sithi mzukwane simbamba, bacabanga ukuthi iqala namhlanje, kanti samqala kudala. Wasengikhombisa abanye bafaka ngafika ikhathi, avela athi qima ukuthiwa sewufile, wathi abafanga kodwa babulawe lapha. Ithe baphila babe baqeda 3 years, 4 years, 5 years esebulewe. Le akusintando kaNkulunkulu. Mina ngivuma konke ukufa kubuya kuNkulunkulu, no, ngoba ngibona imfihlo. Bonke abantu babonga ukufa, siyabonga Nkosi, uphile uthathile. No, akusiye uthathayo sonke isikhathi. Kunabantu abakhumbulayo, kunabantu abahamba ngeqhinga lomubi. Wabe ethi kuswelekela amadoda namakhosikazi, insizwa nentombi abagcwele umoya kaNkulunkulu, abazothi mabefika kulo muntu ofe ngaleso simo kungakafiki isikhathi sakho sokufa, ithi mabethi ngegama likaJesu avuka gijime. Ngabe ngithi Nkosi, mangiqeda la ufuna ukuyobona abantu bevuka begijima. Ngabe ngithi ake siyobona lesifo esidelela esiphaphayo, abantu bakhala bonke bathi asilapheki. Sahamba naye, sithe masiyofika khona wathi mntanami naku la senziwa khona usizi. Bangifika ngibona lapha, ngathola abantu abaphila saka, kodwa lapha sengamathambo, balele phansi, abasakwazi nokuphuza amanzi nokwenzana, kodwa la emhlabeni asikamthinti nokumthinta. Wase ethi kimi, lesi sifo lesi sithathe 60 years silapha emkhathini, singakehleli nokuyedwa umuntu okhona emhlabeni. Ngase ngithi mina kuye, Nkosi, lesi sifo ngaba asisuki kumuntu uma sisimbambile? Wathi siyasuka. Ngathi mina, Nkosi, ngitshene lizwi na ingabe why thina bafundisi sibeka izandla phezu kwabantu abanalezifo ziqhubeke zize zibabulale, sibabeka izandla? Wasethi kimi, Linda, njengoba uyabuza ngizokutshela imfihlo mntanami. Yini enonayo? Alikho iphutha kimi uma senibeka isandla phezu komuntu bese ngiyamphilisa mina, nibe seniyahlephula inkazimulo yami. Angeke ngashare iglory yami nomuntu. Wathi uNkulunkulu kimi, ulizwi uJesu, angeke ngihlephule udumo lwami nabantu. Inkinga yey'nceku zami ezishubela ivangeli, ey'gcotshiwe, ey'gcwele umlilo namandla, ey'beka izandla phezu kwabantu baphile, uma ngiyekelela nje babeka izandla phezu kwaloyo naloyo ophethwe lesifo aphile, kunento embi abebese bayayenza. Babese bathi bona baphilise lo, baphilisa lo, baphilisa lo, baphilisa lo. Wathi bahlephula udumo lwami, angeke ngashare iglory yami nomuntu. Ngezwa kahle, ngathi mina, qhubeka baba ukhulume ngizwe ukuthi lokho okushoyo uqonda ukuthini. Wathi, Linda mntanami, ngisho ukuthi masebeqedile ukubeka izandla kubantu, okubi abakwenzayo, behluleka ukuza kimi bazobonga ukuthi uNkulunkulu siyabonga, ngiyabonga, wenzile umsebenzi. Ngathi mina, ngani baba, ibandla lonke lima ngenyawo libonga inkonzo yonke, kusuke ngesike ukubonga yini lokho? Wangithatha wangimikisa emadodeni ayishumi ayenochoko, wathi onke ayebongile ngokuya kwenkonzo yawo abuyele emakhaya, kodwa kungiyena wabonga ngempela, ilona wabuya yedwa eseyedwa, wathi udumo nenkazimulo alungifanelanga kodwa lukufanele. Wabonga ngezwi elikhulu, uthi ngifuna lolo hlobo lokubonga. Ngabe ngithi baba ngiyazehlisa. Sonke isikhathi mawenza imhlolo ngizobonga. Kukhona amanye amazwi akawasho angakha kakhulu, wathi ukubonga mntanami kusho ukuthi wena awenzanga lutho kodwa mina ngenzile, kungakho ubonga. Ukubonga kuzala kumama wokuthi wena wenzanga lutho kodwa uNkulunkulu wenzile, kungakho kumele uthathe ibongo uyimikise kuye. Wasethi mntanami, ukungabongi kuzala ukuthi uNkulunkulu akenzanga lutho, kungakho ngangimbonge kodwa mina ngenzile. Ukungabongi kusho ukuthi uwe owenze lokho, kodwa ukubonga kusho ukuthi wena awunalutho, awenzanga lutho, kodwa ukhona owenzile okumele umbonge. Ngabe ngithi baba, inkonzo yami engizoyithatha yokubonga. Kwabe ngixoxela enye indaba, ngathi inkosi lesifo isona esisumanqoba kulomhlaba. Wathi sisimple lesi, siyendlula, siphila kalula. Sengathi manje ngangivumela ngigijime ngiphilise bonke labantu abagulayo egameni lakho, bese ngibuya ngihlala nawe ngikubona. Wathi mntana, masikaqeda ukubuka le ndawo, sekusele ikamelo elilodwa. Wasethi le kamelo lokugcina lela kulapho okwenziwa khona isifo esibi ukwendlula lesi abathi abantu sibi. Ngathi mina kanti sibi ngani na? Wathi ngoba sona umuntu akaqedi 3 days aphile, simbambile ngelilodwa ekuseni ntambama phelile ngaye. Wathi le HIV and AIDS bayaphila isikhathi esiningi, lokhu baphila lokhu sibabambile, bephila bephila baze bathole nechance yokuthi aphenduke afe sebuyisene nami. Wathi kodwa lesi sibi esizayo angeke babe nechance abaningi yokubuyisana nami. Kwabe ngithatha ngimisa khona ngamangala. Namanje ngiswele incwadi noma izindaba ezingabuya emhlabeni wonke ngizwe ukuthi ngabe sesifikile na, ngoba azange angitshene ukuthi sona soqala nini, ngoba wangitshena i-HIV and AIDS ukuthi iqede 60 years phezulu emkhathini ingakareleaswa phansi emhlabeni. Angazi sona sothatha iminyaka emingaki noma sesiqalile manje, ngeke ngikutshele. Ithema ngisibona usizi bazalwane. Ithi masimbamba umuntu kuphela amanzi emzimbeni, akabi namathe, koma olwimini tothi ngaphakathi like outside, ome njengaphandle, ome ngaphakathi, kungabi nomchamo, kungabi nenyembezi, kungabi nomjuluko, into nje ebizwa samanzi egazini lakhe ishe kuze kugoqane igazi. Bese uhluleka ukukhuluma ngoba komewe yonke le ndawo. Aphamisa isandla, ngangibuka ngamehlo, athi lesandla mayibuka abantu athi akhamisele athi mphuzise, bagijima abantu namanzi. Bafika bathi mabemphuzisa wahlanze awuwele phansi kube kuthula kwakhe. Ngase ngibuza ukuthi abantu bazosinda njani kulesifo esibi kangaka. Kwabantu ababaleke bonke babalekele edwaleni, ithema edwaleni, ngase ngiyalibona idwala, ngithi mina the rock of the ages, Jesus Christ of Nazareth, the Lion of the tribe of Judah, the soon coming King. Ngambona uJesu eyidwala. Ngase ngibona ukuthi bonke abazobalekela kuJesu yibona bayophila. Kwakungu-day 19. Ngase ngithi inkosi sekwenele, cela ungena onke lamakamelo bese ngiqala ukuphilisa abantu yonke le ndawo. Wasethi uJesu uSathane ngendlela enze ngayo ububi, njengoba akhile le ndawo, ikhiya uyifihlile azikho la, Kodwa uyifihle kwenye indawo, fanele sisuke siye khona siyoyilanda. Bese uyabuya uvulela bonke labantu. Ngadabuka kakhulu. Ithe mangiphaphama, ngaphaphama ngiphezu kwalelo litshe ngangilele kulo. Ngaphaphama kumanzi, imikhono yami inyembezi, ngabe ngikhala isibibithwane, ngimbonga uNkulunkulu ngezinto engizibonileyo. It was day 19. Ithena makufika makuphela lawo day 19, ngaphinde ngaba normally, ngaqhubeka ngafunda izwi, ngathandaza, ngafunda izwi, ngathandaza. Yathi ngo day 30 kwenzeka umhlolo. Ngathi ke seme khona la duze nami. Wathi asambe sesiyekhile. Ngathi nakwe nguzwayo, asambe baba. Saphinde sahamba. Fu! Ngashiya lapho ngilele. Sasiyolanda ikhiya. Sabe safika phakathi kwezibe esikhulu, hayi olwandle, kodwa emfuleni omkhulu okhona. Lapha amanzi ahlangana bebaningi bese kuba isiziba. Sithe masifika khona sima ngaphandle. Sabona inyoni emnyama imile, wathi iphoyisa lalesiziba. Libekwe ngisathane. Wathi ibulale. Ngathi mina inkosi ngiyibulale njani? Wathi ikhombe kumuntu. Ngathi ngumuntu waka left, hayi waka right. Ngathi ngo left kwangathi ishaye ibhomu kwaphuma amasiba yaye emanzini seyiphelile izimvithi. Ngathuka ngabuka umuntu wami ukuthi kwenzekani. Ngathuka wasethi asambe singene. Sangena phakathi emanzini. Sithe masingena sathola indlu awungasafani naleya. Kodwa indlu engayilingisa ne-church building ke manje. Inabantu abayi-2 ngaphandle. Omunye ungumlungu, omunye ungumuntu umnyama. Bagadile kungabikho umuntu ozongena azothatha ikhiya. Sase singena noJesu sibendlula labantu. Sithe masingena ngaphakathi ngase ngidinyabuka ngathola ikhiya zifola ukusuka lapha ziyoshona inhlobo ngenhlobo zeyikhiya. Ngase ngibona abantu ababili futhi ngaphakathi. Kwakungomhlophe kungonsundu. Bagadile nabo ukuthi ikhiya ingaphazamiswa. Le ikhiya zazifana zifake entweni efana ne-room divider, kodwa kune-glass ngaphambili, zilenga indawo ende igcwele yonke indawo. Wawungajikeleza ngathi use-supermarket ubuka ikhiya. Wabethula izwi kimi, le ikhiya iningi Linda, uzothatha ezinye kodwa ezinye zisale. Funeka kuphuma abantu abaningi ukuzolanda le ikhiya kuze kuvulelwe abantu. Ngase ngiyabuza, ngathi ngiyabona manje ngizoyithatha, ngiyishiya impela ngihamba naso. Kodwa ngibuza kunye kuqala, njengoba le ndlu ayakhwanga ngeglass le, yakhiwe ngensimbi, wena wazi safe like ama cold room lezindlu ezakhiwa ngensimbi ukuthi ibande, at least leyo nsimbanyana leyo i-softinyana, but le nsimbi oyibizwa ukuthi safe, noma ema-ofisini amakhulu la kubekwa khona ama-file, kwakhiwa indlu enkulu yakhiwe kahle, bese kuthi phakathi kube nesivalo sensimbi la noma ingasha yonke indlu bayovula bathole incwadi iphephile. Ngathola singena endaweni enjalo, bengasibonanga bangaphandle nabangaphakathi bengasiboni. Ngabuza, singene kanjani kule ndawo okuvaleke so kuyo? Wabe sethi phela mina akukho la ngivalelwa khona. Wasethi uNkulunkulu nama-office amathathu, kune-office lakhe la lingangeni khona, bese kuba ne-office lami la lingathinti khona, bese kuba ne-office likaMoya Ingcwele nalo la operator khona. Wasethi mina ngingena yonke indawo. Ngamazwi azwakalayo, e-ofisini laNkulunkulu yena unemvume, e-ofisini likaMoya Ingcwele unemvume, kodwa wayesethi kunendawo la ingilozi zingangeni khona nala uMoya Ingcwele engasondeli khona, mina ngedwa ngiyasondela. Ngathi ke ngifuna ukuzwa kahle ukuthi usondela njani. Angikuzwa ke manje, uMoya Ingcwele akangeni, ingilozi ayingeni, wena uyangena, angizwa. Wasethi Linda, lalela kahle ngikutshele, namhla uzokwazi ukuthi kunendawo la uMoya Ingcwele angangeni khona, lapho eme ngaphandle engakasondeli, kodwa mina ngiyangena. Wangithatha wathi bheka nansi inkosikazi. Isithathwa indoda yomunye unkosikazi. Bawulala hotela la bangeke babone umuntu khona. Babo babili abaziyo. Moya Ngcwele udedile ugoqa izandla ekudeni. Uyadabuka ngabakwenzile. Kungakho izwi lithi lingamdabukisi uMoya Ngcwele. Mayidabukile akasasebenzi lutho. Goqa izandla. Ngathi cishe ngezwa kodwa angifuni ukukhuluma ukuthi ngisengizwila, angikezwa, ngichazele ngizwe. Wathi Linda, sekufinyelele la uzozwa khona manje ngokucacileyo. Kunamabandla amaningi, bayalwa phakathi, babanga itulo, babanga konke, bayathakatha, banomona, banenhlebo, abezwani. Moya Ngcwele ume ngaphandle, khomba lebandla uthi ngiyafuna ukungena lapha, kodwa bayalwa, angeke ngangena. Mabeqeda impi ngizongena. Wasethi kodwa mina ngingena phakathi belwa, ngoba kukho la ngingangeni khona. Ngabe ngithi kuye, mawuthi ungena phakathi usho ukuthini? Wathi kuwo wonke amabandla agcwele izimpi nephithiphithi uyothola kufundwa iBhayibheli phakathi. Yimi ngingenile ngiyabakhuza bayala. Ngabe sengibona ukuthi awungempela ulizwe ungena yonke indawo. Wasethi yikho singene kule ndawo nje. Ngase ngithi mina kuye, sengizwile ngenele, cela sithathe ikhiya manje ngibuyele le phezulu ngiyokhulula abantu. Ngoba wayethe kimi akusilula ukuthola abantu la emnyameni emzimbeni uthi ngegama lenkosi mukela ukuphila, abese uyaphila ungakamkhululi le emoyeni laboshwe khona. Bakhulule emoyeni kuqala, kuzoba lula la. Noma usubathinte ngezandla, noma usuthi nje hlala phansi uphilile, nawe sewuphilile, just kwenzeka automatically, sewubakhulele ezweni lakamoya. Ngiye emaphethelweni endaba yanamhlanje. Kufikile kimi ukuthi ngikhulume lokho. Kusasa I'm going to preach like never before. Thena mangisondela ngiyothatha le ikhiya, ngathola kukhiwe akuvuleki. Ngamangala, why kungavuleki? Ngaqala ngambuka emehlweni ngathi manje akuvuleki. Ngathi ngicela isikhiya sokuvula la, ngithathe ikhiya. Wathi kimi isikhiya sokuvula lapha bese uthatha ikhiya lapha sikuwe. Ngajabula ngahleka, ngase ngithula ngicabanga ukuthi angeke ngisaluza ngoba manje kuthiwe sikimi. Ngathula ngase ngithi sengisitholile. Wathi ungangitshela? Ngathi isikhiya sokuvula lapha igama elikaJesu. Wasethi yena igama likaJesu kule ndawo alisebenzi njengesikhiya, liyisikhiya kwezinye indawo, kodwa la lisebenza njengesandla, lisebenza njengezandla ey'phelele ezinamandla. Sewunento ebalulekile, unezandla. Wathi nesikhiya sekuwe. Ngathula, ngathula. Ithe mangithule ngase ngithi sengisitholile isikhiya. Ngase ngithi mina isikhiya kumkhuleko, umthandazo. Ngathi ngasithola, semangiqhubeka ngithi ngisitholile. Wathi stop Linda, umthandazo kule ndawo awusebenzi njengesikhiya, usebenza njengamehlo ukubona isidingo. Sewudinga isikhiya kuphela sokuvula. Ngathula, ngathula, ngathula. Ekugcineni ngaphakamisa amehlo ami ngambuka kusuka enzansi, ngaphelela kuleyo ndawo nganginikwe ukuthi ngiphelele kuyo kumbuka. Ngezwa ngijabula, kwakumnandi emzimbeni wami wonke. Ngangingiday 30 ngenza 40 days fasting yami, ilanga laka 30 lamashumi amathathu. Wase ethi kimi, isikhiya Linda sikuwe. Ngathula, ngase ngithi mina, Lizwi, njengoba uthe ngikubize ngolizwi, mina sengihlulekile isikhiya ukuthi ngizothi sikuphi, isiphi, salungisiza ungitshele. Wasethi, wenze kahle ukubuza mina, sengizokutshela isikhiya, kodwa angikubuze kuqala, uyathanda yini ukuyobona inyoka edelela uNkulunkulu neyethuka uNkulunkulu? Ngathi mina, kungaba kuhle lokho ukuthi ngizazi zonke lezi zinto, ithi ngiyoshumayela ngibe sengiyazi impilo. Ani ngakathathi ikhiya. Wathi kulula lokho, asambe. Sase sihamba, ngimlalela ngoba ngimhlonipha ngendlela emangalisayo. Sahamba, ithena saqhubeka sihamba, saqhubeka sahamba naye, safika phezu kwezibe esikhulu esinye, hayi lesuka kuso. Semasifika lapho, ngase ngibona inyoka iphuma phakathi esizibeni, ikhanda layo ngathi ngelehashi. Yehlisa lekhanda, yasiwaphuza amanzi, yasiwakhafula. Kema iqeda ukwakhafula, asayageleza lamanzi, ahlangana namanzi amaningi kulezi ziba, ahamba nyakaza kulezi ziba, yasiyacwila ibheka phansi. Ngase ngibona ilayini enkulu yabantu bezokhala amanzi. Wasethi-ke, nansi le nyoka ezithuka uNkulunkulu, ibamba abantu abaningi, bathandaza yona. Uma beza nje bethi bezothatha amanzi okuphilisa, yiyo le moya yale nyoka. Kusho ukuthi ngama-water spirits, yimoya yamanzi. Bonke abathi mabethandazela basebenzise amanzi babhilonga kule nyoka. Ngangazi. Wathi ngama-water spirits la ale nyoka. Wabethi, mntanami Linda, mina khulumile kuMarko chapter 16, ngathi abakholwa egameni lami bawubeka izandla phezu kwabantu abagulayo baphile, hayi babaphuzisa amanzi. Ngabe sengithi sengizwile. Thema ngiqeda ukusho njalo, wabe ethi, buka kahle. Ngase ngiyawabona amabandla amaningi, angangiwachaze onke namhlanje, kodwa ngamangala ukubona ibandla elincane eliqalayo elingakaziwa emazweni amaningi liyi-number 1 phambili kule nyoka. Lelo bandla, ibandla elibizwa ukuthi amaJericho, ibandla labantu abafaka ingubo ezibovu kuphela bese bebhodla kakhulu beshova amatshe, kwakuyibona baphambili. Ithana mangithi ngiyabheka futhi, ngabe ngibona elinye ibandla ngemuva eduzane nalo. Lelo kwakuyibandla lelo elisebenzisa itiya kuphela elinganashukela, inumber 2 enyokeni. Angeke ngiwabale onke lamabandla, ngithukane, ngisho into engayibona ngikumoya. Ngabona wonke amandla amabandla aphethe igubhu, abantu bezothatha lamanzi belandela. Angeke ngiwabale, ngamabandla ngamabandla. Kwathiwa labantu abazi lutho, kodwa baholwe ngabaholi babo, babafundisa lamanzi, nabo sebepossessed, abasakufuni okunye ukuphila ngaphandle kwalamanzi. Yasikhuluma le nyoka ngezwi elikhulu, ithi, ngiyabazonda labo bantu abathi basindisiwe, sekuneplani ukuthi bonke bathule bathi du, bangaphinde bakhulume ngensindiso. Ngangilalele, wathi ulizwi, lalela kahle. Ngithe mangisalelele lokho, yase ithi le nyoka, sengithola iplan. Kwangesi uSathane, ngangingazange ngimuzwe uSathane ekhuluma, ngangingazange ngimbone, ngangizoqala ukuzwa yena ekhuluma. Ngamuzwa ekhuluma ngaleso sikhathi, wakhuluma amazwi angamfanele. He, uSathane uyazazi indaba, wena ungathi akazazi, kanti uyazazi. Yasithi le nyoka, iplani enginayo, bonke labashumayela insindiso nalaba abalandela le abayilandelayo yesiphambano bese bethi basindisiwe bonke abaswele imali. Khani ke bazoya kule demon esilibekile eliphethe lezimali bese bajoyina kithi. Wase uyakhuluma uSathane sedeni, wathi lalela nyoka, wena ungaphansi kwami ngiphezulu kuwe, kuyazazi indaba. Angeke labo bantu senze ukuthi baswele imali bese sibahlwesa noNkulunkulu ngaloko, ngoba imali akusiye yethu, ngekaNkulunkulu wabo. Bazalwane, imali akusiye Sathane. Uzozomunye eshumela ethi kuthula bazalwane, manje ngizothatha umnikelo, kodwa umnikelo imali, niyazi nani ukuthi imali impande yesono. Unamanga, thula, akusimpande yesono imali. Imali impendulo yakho konke. Kodwa ukuthatha imali ukwedlula uNkulunkulu odala izulu nomhlaba, impande yokona. Njengoba ngikhuluma nge-microphone ngigqokile ngimuhle kunale nsimbi nanini lapha, lidlile ligezile, imali impendulo, kodwa uthando lwayo impande yakho konke ukona. Ngoba abanye ngenxa yemali banqamula amakhanda ey'ngane zabo, bayimikise kubathakathi, abanye babulala onina, abanye baquya amadodakazi abo athembekile amahle, bawabulalele emahlathini, bequya amaphathi emzimba yabo. Uthole nephathi lomuntu ophilayo osowafa, ulifaka ngaphansi kwewashi legolide. Ngaphansi kwewashi legolide kunephathi lomuntu wesimame langasese. Thando lemali. Nje niyezwa bazalwane, uma nizwa ke nithi amen, ake nithi amen kakhulu. Ithena mayiqeda uSathane kusho lawo mazwi, wasethi yimi ngedwa engaziyo ukuthi singababamba kanjani, singabafaka uvalo, ngoba akekho noyedwa ongajoyina kulo mbuso wethu wakaSathane enganalo uvalo. Asibafaka uvalo, bazothi mabesaba, ithi mabeqeda ukona besabe nokubuyela uNkulunkulu, bayovuma, ngoba uNkulunkulu siyamzonda thina nabalandeli bami. Ngoba onke amalanga abantu siyabonisa, sibafaka kulezono, sibafaka kulezi, mabeya kuye uyabaxolela. Kodwa masingabafaka uvalo bazosaba ukubuyela kuye, siyobe sibawinile bonke. Yes, uma uNkulunkulu esebenzisa faith, ukukholwa, uSathane usebenzisa fear, kwesaba. Sengiyaqeda. Uma ngiqeda le ndaba yami namhlanje, ngabuya ngaba kunomali. Ngingakabe kunomali, kodwa kwakunento engihluphe engayibuza, ngathi Nkosi sengibone konke, ikhiya ziphi? Wathi Linda ngithezi kuwe. Ngathi yiziphi? Wathi wo Linda, ikhiya zokuvulela abantu, zokuyovula lapho uthatha ikhiya kuvulwe la kuboshwe khona abantu, yingxenye. Nilalele kahle ke la, yingxenye yezinyembezi zakho. Uma ukhala, ungakhaleli wena ukuthi uyahlupheka, ungakhaleli ukujabula kwakho, kodwa ukhala ukhalela abantu abaphakathi kwey'nkinga ezijulile, bese zehla lenyembezi. Akusizo zonke, Zingaqhubeka ziphume kuphela iviki, kodwa as long ungakaphumi lezi ezibalulekile izobe ikhiya zikatholakala. Wasethi Linda, qhubeka ukhalela abantu. Ngaqala ngaleso sikhathi ngakhala. Ithe mangikhala ngabe ngibuza ukuthi inyembezi zami mzukwane luphuma lo nyembezi oluyisikhiya sokuvula le liyofika kanjani emanzini, lungene kanjani luyovula insimbi, lukhuphuke kanjani kuyolanda ikhiya. Wathi Linda, okungenzeki kubantu kuNkulunkulu kuphela kuyenzeka. Nje niyezwa lento engikhulumayo kusiyenyama. Ngabuya ngaba normal. Emehlweni ami kwaqala kwagobhoza inyembezi. Namanje ngingedwa kune chance ziyehla. Ngakhala. Ngakhala abantu ababanjwe izifo ezingalapheki. Ngakhalela imishado ebhidlikayo. Ngakhalela abazali abashaya ingane zabo. Ngakhalela abantu abaphucwa imoto zabo. Ngakhalela abantu abahlupheka ngendlela amangasaba bafelwa ngamadoda abo. Ngakhalela abantu abafelwa ngamakhosikazi. Ngakhalela abantwana abaxoshwa ngabazali. Ngakhalela abantu abahlukumezekile. Ngakhala. Ngakhala. Ngakhalela abantu abagulayo bengenasizo lweyimali kuyobona odoctor beyekiwe begula bengenasizo. Ngakhala. Senginormal, sengiphila, sengikahle. Ngithe ngiqhubeka mangikhala sengiyavala bazalwane. Kwaqhubeka kusukela ku day 31 ngibuya kuyobona lezi zinto esengiyibonile. Ngaqala ngakhuleka emini, ngangikhuleka kakhulu ebusuku, ngafundiswa emini, ngalala emini, ngathandaza. Ithe day 40 angihluleka ukusukuma. Hluleka ukusukuma, ngithi ngiyasukuma kube mnyama ukuthi zu. Ke ngiguqe phansi. Mangithi ngivula amehlo ngiyabuka, ngibone kuyiyelo yonke indawo la ngikhona. Angisaboni netshe engizowela kulo lingilimaze, sekuyelo konke. Ngihlale phansi kancane, ngisakwazi ukusukuma, amandla wasekho, angisakwazi nokuthandaza. Uma ngithandaza ngithi ya ya da. It was my prayer. Ngangasakhona ukuqhubeka. Day 40 babezongilanda ngo-41 ekuseni ngiyo break fasting. Babelele bangalele bathi kusasa siyamlanda. Base bengilinde ukuthi ngenze i-40 nights. Ithena ngihlela ngizange ngisahamba ke ngalelo langa. Ngangihleli phekwetshe ngimangaliswele ukuthi kuyelo, ngangibona ukuthi akusesi uNkulunkulu seyindlala. Ithena makusesenjalo wabe ethi lo seceleni kwami ngoba wayengasuki. Ngangithi noma ngamboni ngimuzwe ukuthi useduze nami. Wathi phakamisa amehlo. Kwase kusebusuku ngathi ngiphakamisa amehlo ngabona phezulu kwehla indoda ikhazimula ngendlela engazange ngiyibone. Yayikhazimula. Khazimula yehla le ndoda, yehla le ndoda, yehla le ndoda, yehla le ndoda yabe yafika yema phambi kwami. Ithe mayima phambi kwami ngaphinde ngayibuka kusuka enyaweni. Kwase ngesiya uJesu. Ngaphinde ngaphelela esifubeni ngangakhona ukuqhubeka. Wathulizwe eceleni kwami. Uyayibona yini le ndoda iphetheni? Ngathi mina yebo ngiyayibona. Yayiphethe induku. Le nduku yayinabalo nombala omhlophe nombala omnyama, omhlophe nomnyama. Wasethi ngithathe le nduku. Kusho ulizwe eceleni kwami. Wase lo ophethe le nduku uyayilula. Ngase ngiyibamba. Ithe noma ngiyibamba le nduku yamemeza izwi elikhulu elingaphikelela eThekwini, eJoburg, elingashaya umhlaba wonke ngesikhathi esisodwa. Yathi abakhululeke abantu emandleni kaSathane, abaphiliswe Abantu kuzo zonke izifo, abakhululeke abantu emandleni kaSathane, abaphiliswe abantu kuzo zonke izifo. Ngayibamba ithe mangiyibamba ngakhala, ngaqala ngalingisa kanti abakhululeke abantu kuzo zonke izifo, abakhululeke kuwo wonke amandla kaSathane. Ngayibamba yamemeza, ngabathe kubheka ikhandlela uphezulu nomlomo ngangawubona, ngabathe kubheka ngaphansi nomlomo ngangawubona. Yaqhubeka yamemeza yathi abakhululeke abantu wonke amandla kaSathane, abaphiliswe abantu kuzo zonke izifo. Wathi ulizwi, uyayibona le nduku? Ngathi mina yebo ngiyayibona. Kwaba kulapho ihlonipha ulizwi seyisholo phansi. Wathi njani? Ngathi nombala omhlophe, uxolo, nombala omnyama. Wasethi lo mbala omhlophe usho ukuthi kusuka namhlanje uzothunywa ezizweni zonke kubantu abansundu abanjengabo nakubantu abamhlophe. Kula khona ngaqala ukumphikisa noma ngabuza, soya kanjani kubantu abamhlophe ngingafundanga na, ngingalwazi ulimi lwabo na? Omunye uyibuza umbuzo, njani lokho engisho? Ngikhulela emaplazini ngilusa izimvu zabelungu. Esikolweni ngakhona ukwenza ukusukela ku-sub A, sub B, standard 1, ngabe ngiyaphuma esikolweni ngibiselwe ezimvini zabelungu. Ngakhohlwa konke bengikufundile ku-standard 1, ngangazi nelodwa igama lesingisi kahle. Ngangokuba uma engibiza uNkulunkulu kuyoba ngumfundisi, ngahlupheka kakhulu ama-Bible college engala, kodwa ngaze ngathola iBible school ebizwa ukuthi Assemblies of God International, yayise Witbank wena ebizwa ukuthi kuse Spring Valley, manje seyithuthile seyise Benoni endaweni ebizwa ngokuthi yi-Rainfield. Ngafunda khona i-theology yami ngesiZulu, ngaze ngaqeda 3 years, ngaqualifya ukuthola idiploma, ngaba ngumfundisi ogcwele oqualified. Ngayizwisisa kahle i-theology ngoba ngangifunda ngolwimi lwami. Lokho engikushoyo kuyiqiniso. Nabazalwane engihambe nabo bebengihleka kwesinye isikhathi mangifuna ukumemezela ukuthi kusasa kuzobe kuyilanga elikhulu kakhulu, uNkulunkulu uzobe esebenza. Ngangithi mangifuna ukuthi kuzobe kuyilanga elispecial, ngangithi kusasa nilethe umuntu ogulayo ngoba yilanga elisibhekishayo. Ngangisho ukuthi ngikhulume kahle isiNgisi. Angenziwe izimvu zabelungu. Ithe uJesu mayethi kimi uzohamba kubantu bonke ushumayela, ngathi kanjani ngalwazi ulwimi lwabo? Wathi kusuka namhlanje uzolukhuluma. Ngisho into yaka 2000 ayiyakudala ni. Ngabe ngithi Nkosi ngizolukhuluma kanjani? Ubani ozongifundisa? Wathi wena uzoqala ukuzifundisa. Ngasala nomlayezo ukuthi ngizohamba izizwe zonke, phela ifasi yami. Ithema ngithi ngiyaqala ngiyakhuleka, kwaphuma isilungu. Angizange besho ukuthi yiso kahle. Ithena abafundisi abaningi bangazi bafakaza, bebekhala bethi at least uPastor Linda siyabona uNkulunkulu umgcobile, uma bekwazi nokukhuluma ngesilungu abezohamba amazwi. Nje kuma umntwana standard 1 phambi kwenu ogcotshwe uNkulunkulu, akayi ngemfundo, akayi ngokuthi uphume kanjani. Anginamahloni ukusho lokho. Ithena mangiqhubeka ngikhuluma ngesilungu yabe kwathi ekuseni angijabulile ngoba kwase kubuya amandla. Into yokuqala ngangikhumbulile, ngangakhumbulanga ibandla, ngangakhumbulanga abafundisi, ngangikhumbula unkosikazi wami. Ngakitshela nje ukuthi uzoqhamuka ngimbone. And ngijabulela izandla zakhe ukuthi zifudumele, uzongibamba kahle, sehle kahle entabeni. Ithena mangithi ngiyabona kwaqhamuka umfundisi Zikalala. Ngokusizwa inkosi ngelinye ilanga niyombona, ngizoza naye nje la kaZulu Natal. Oyena babe ngimikise 40 days yami yokuqala ngo-2000 year. Waqhamuka naye ethukile kule ndawo bangibeke kuye, eqhaqhazele, cabanga ukuthi mhlawumbe sengafa. Uqhamuka uthi nceku, ikhona inceku, nceku kaNkulunkulu, ikhona inceku. Ngabe ngiphamisa isandla ngithi ngiyelapha. Babe basondela ngihleli, wafika omunye wangena esandleni saka right, omunye wangena ngapha, bangitatamisa ngisuka emotweni la ikhona. Ngabe ngithi ngicela sithandazeni, mfundisi usiphethe isidlo senkosi ngoba ngisuka la siqale ngaso. Wathi mfundisi angisiphathanga, sesiyosithenga endleleni. Ngase ngithi mina sithandazeni, bahluleka ukuthandaza, abangacimeza. Ngathi asicimezeni, bala bangibuka, ngiyabona bathukile. Ngicabanga ukuthi babona ukuthi sothi siyacimeza afele ezandleni zethu, sesimtholile. Ngabe ngiyakhuleka, umkhuleko wami bamangala ngoba umkhuleko wami kwakuyi-English. Yabe bezwa ngithi, Heavenly Father, I thank you for your grace, for your mercy. I want to thank Almighty God, and I promise you I will serve no other God except you. I worship you in truth and spirit, because for you are worthy to be praised. Yesterday, today, and forever, you are the same. All may change, but Jesus never. Welcome, King of Kings. Welcome, King of Glory. You come in majesty. You rule the nations. They shake at the sound of your name. Mountains bow down and the seas will roll at the sound of your name. Your kingdom shall pass away and your power will never come to be and end. Hallelujah! Morabakatarabasia, Urabakatarabasia, Urabakotorobayanda, Urabakatarabasia, Urabakaboka, Urabasianda. Asifale namehlo bazalwane, asifale namehlo. Ibandla lonke lime ngenyawo. We go to pray. Akasithandazeni sonke, akasikhulekeni sonke. Ribandalabasianda, Kurabakalabakoto, Urabasialabayanda, Urabakotoroboya, Ribasanda, Urabakoto, Iyalabanda. Athandazeni, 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 asikhulekeni, athandazeni, asikhulekeni, athandazeni, asikhulekeni, athandazeni, asikhulekeni, athandazeni, asikhulekeni, athandazeni, asikhulekeni. Ribayanda, Ribakalabasandalabasi, Urabasi kalabayende, Urabayende rebesia, Urabakabokabababababa, Urabashatalabashata, Urababababababababa, Ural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 a, Mama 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 mama, Shitalabasaya, Urabakatalabasinda, Urabayende, Momoyende rebebebebe. Shenduri babasak, Shenduru bobosundo, Komanda katalabasai, Shendarabakotorobosi. Bazalwane, afuna uNkulunkulu lapha esitulweni, akashiye isitulo sakhe esengaphambili. Bazalwane, afuna uNkulunkulu, come forward. Achas, achas, bhekani nabantu. Bazalwane, afuna uNkulunkulu akeze la phambili. Afuna uNkulunkulu akeze la. Shandarababa, sandaraba. Afuna uNkulunkulu akeze. Afuna uNkulunkulu akeze. Bukani abantu, bukani abantu, bukani abantu. Mam, mam, mam. Bukani abantu, bukani, bukani. Bukani abantu bangaweli phansi. Thank you, Jesus. Bawumthe, bawumthe, buka lo. Fire! Mbeka phansi. Mbeka phansi. Fire! Release, release. Fire! Mbeka phansi, mbeka phansi. Shandarababa, sandarababa. Holy Ghost, fire! Thank you, Jesus. Ghost fire. Thank you, Lord. Make it pass. Thank you, Lord. Oh my God. Jesus. Receive fire. Receive, receive. Make it pass. Jesus. I say in the name of Jesus, receive the anointing, receive the anointing, receive the anointing, fire! God. Receive, receive, receive the anointing of the Holy Ghost fire in the name of Jesus. Thank you, Jesus. Only believe. Heavenly Father, in the name of Jesus, I say to the disease, I say to the enemy, take and go. In the name of Jesus, disease, spirit of affliction, in the name of the Lord, take and go. In the name of Jesus, the spirit of affliction, spirit of sorrow, spirit of problems, in the name of Jesus, take and go. Yes, Lord. I say in Jesus' name, take and go, take and go, take and go, take and go. Spirit of sorrow, spirit of affliction, spirit of problems, disease. I stand against the source of disease, the source of problem, which is Satan, devil, the Lucifer. Listen very careful, devil. I know that when you come like a flood, the spirit of the living God raise the standard against you, Satan. In the name of Jesus, take and go. In the name of Jesus, I say in Jesus' name, take and go. Heavenly Father, we thank you for your grace and for your mercy upon this life. I release the Holy Ghost fire to consume every pain, every problem. In the name of Jesus. Listen, you devil. I do not ask you, but I command you in the name of Jesus. I say, take and go! Jesus' name. In the name of Jesus, you Satan disease. Listen, in Jesus' name, take and go! Ngegama likaJesu, moya wokugula, moya wobumnyama, phuma! My God, in Jesus. Ngegama likaJesu, okungenzeki kubantu uNkulunkulu kuyenzeka. Umhlolo uyenzeka manje. You Satan, devil, the Lucifer, I say in the name of the Lord, take and go! Take and go! Take and go! Thank you, Lord. Jesu, konke ukugula, zonke inkinga, yehlisa umlilo ngiyishisa. Phila, Jesus' name. Thank you, Lord. Thank you, Lord, for your anointing. Receive the anointing. Receive the anointing. Receive, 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 receive. Jesus' name. Receive the anointing of the Holy Ghost fire. Receive. Jesus' name. In the name of Jesus, you Satan, devil, Lucifer, take and go. Pina, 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 my God, Reba Basanda, hey, Pina.